Yazi ngaze ngadala itraffic ngolunye usuku. Ngihamba nje. Ngingami emgwaqweni ngihamba nje. Yabona uma ngabe uwumfuyi. Umfuyi nje. Akumnandi mawubona uhele uthathe insiyo umfuyi ngikhuluma ngomfuyi mina umfuyi onemiswa yobuhlungu inseko akungiphathanga kahle futhi angithandanga leya nto leyana eyenzeka kuleli hathiyo Mangidlula kwaze kwashaya amahuthi imoto. Nami ngizama ukuseva impilo yetsiyo. Yabhayidile uhele. Abantu basemalokishini angazi noma banandaba nezinkukhu noma ithini into yabo angiqondi. Qhamuka ke nami ngiyahambela nje. Qu Hawu ngemoto yakithi. Angiphosa amehlo eceleni naku uhele uyazama. Uyahwitha. Okwesikhukazi esikhundleni funa ngabe ke kuyalwa. Cha, kumile ngale kothango. Lokuthi gak gak lothwabaza lodwa izwele lapha. Yaba buhlungu inhliziyo yami. Ngashaya ihutha ngashaya ikhwela ngaze ngama ngacosha itshe. Ayilutho lo hele ngabe ukuthi indlala ibanga ulaka. Into engayiqaphela iyodwa. Alohele noma usuka lapha. Hayi uze kimi. Hayi. Loya. Ey. Onolako lenzima kabi lwahele. Emoto zibhizi la shayela mina ihuta. Nami ngibhizi ngikhwibizana nohele. Letswele lolivika. Tsiyo tsiyo. Tsiyo tsiyo. Aze ngathi mina abanikazi bale nkukhu mani wayi bengayinqumi beyidle. Kuba vele mani ayikho umsebenzi wayo lo nto le. Eyi kwakuthi angiphethe esihlilingi. Eyi kwagcina kulithathile izwele. Iyaba buhlungu inhliziyo yami. Kanzakwethu ngoba ngase ngibona ukuthi nami sengisengozini. Enzima kabi. Noma kuwulwahela ngempela lelatso ligcina ngokubaleka ligcine liyathukuza. Hayi. Ayinama ngiphephile la. Wengane zakwethu. Asithandeni izinkukhu. Futhi ikakhulukazi emalokishini. Kungcono ke emakhaya ngoba bayakhuza nokukhuza bawukhuza nokukhuza uhele. Lokhuza bethi hele bese beshaya ikhwela tshwiho. Hayi. Emalokishini bayabuka nje ziyawushaya ziyawushaya. Lo ngisuka ngelilodwa ilanga. Ngivele ngifike ngithathe zonke izinkukhu ezisemalokishini. Hambe ngiyofuya ekhaya. Ngoba athi aniwazi umsebenzi wenkukhu ukuthi yini egcekeni. Kodwa ke ngabe sengiliduduza ke nami phela ke isiduduzo esikhukhukazi ukuthi ewu kodwa nawe lokugwala bakho. Usudlula nje ukulwa nalo hele kubaleka itswele lingene esikhotheni. Lingasaviki itswele nkosi yami tsiyo. Tsiyo, tsiyo we namanje umoya wami lokonakala namhlanje usonakele. Hayi ngoba ngiyacabanga ukuthi leli tswele belizokhula libe inkukhu ephelele sidle nje umkhwepha nje oright. Pho ke hey inkulu into yathathwa isikhukhukazi kahele. Ngiyafisa ukwazi ukuthi yini le ngake yathathwa isikhukhukazi kahele. Hayi. Hayi kodwa ke lapho nami ngiyisevisi.